Eminyakeni eyi-15 edlule uJack wabulala umngani wakhe uRemy wamfihla ehlathini wamgqiba khona. Wabaleka uJack ethukile wabaleka impela. Uthe esebalekile wakhumbula ukuthi ayibo iwashi lakhe abelifakile engathi lisale khona endaweni yesigameko kodwa azange sajika ukuyolibheka. Wayazi kahle ukuthi uma lingatholakala lapha yena uyoba senkingeni enkulu. Umama kaRemy ufikile ukuzobuza uJack ukuthi azange ambone uRemy. uJack wanikina ikhanda wathi azange ambone. Umndeni kaRemy uzamile ukumbheka uRemy kodwa azange bamthole ukuma wakhe kanye nobaba wakhe. Ukunyamalala kukaRemy kwaba indaba edumile impela emphakathini nemaphoyiseni, kanjalo komabonakude kwakukhulunywa ngayo le ndaba. Umama kaJack wazama ukududuza uJack embona ekhathazekile ngokulahleka kamngani wakhe uRemy, kanti akazi ukuthi uJack uyena impela umuntu obulale yena uRemy. Amaphoyisa ke amthatha uJack ayompheka ngemibuzo, wazama nokho ukuyiqinisa uJack wangaliveza iqiniso waphika. Amaphoyisa awatholanga lutho okwakungawasiza. Kwaqhubeka njalo ukucinga kukaRemy emanzini, emahlathini, emfuleni, yonke indawo. Umphakathi wahlangana esontweni wayocula waphinde wathandaza, kodwa ubaba kaRemy yena wayebuke ekhathazekile impela ehleli yedwa ekhoneni. Uthe esuka lapho ubaba kaRemy wavuka ngolaka nje khona esontweni ebona kumbambezela indaba yokuthi lokucula kuthandazwa yena ayifuna ukuthi kuyobhekwa indodana yakhe. Bonke abantu bephuma kuyobhekwa indodana yakhe asinensuku ezimbili zonke ilahlekile ingatholakala. Amalungu omphakathi kanye nabantu ababekhona esontweni bazama ukum-understanda ubuhlungu aye kubona bokulahlekelwa indodana yakhe, bazama nokumduduza. Ngosuku olulandelayo amaphoyisa amemezela emphakathini acela ukuba wonke amalungu omphakathi mawawaphelezele kiwe ehlathini elingumakhelwane kuyobhekwa khona uRemy. uJack wayekhona-ke naye kucingwa umngani wakhe uRemy, ethukile impela kuba kungenzeka atholakale uRemy bese kuyavela futhi ukuthi uyena umbulele. Kuthe nje sebesondele kakhulu impela lapho khona uJack ayegqibe khona umngani wakhe uRemy, iphoyisa lalilehola umkhankaso lamemezela ukuba abantu